Uvelela ntombazane. Ilanga liyashisa manje. Ubambile hamba uthenga amaswidi esitolo. Kanjani? Lo mama uduma yazi. Mama uyathanda ushukela, mama uthanda uma uhlafuna nje. Ah, uyathanda ushukela. Taste emlonyeni. Uthanda kanjani ma? Uzabona yazi ukuthi ngithanda amaswidi kanjani. Wale mali yami. Bye. Oh, kuyashisa manje. Mama. Yo, ngithole umnandi ngabona. Sengize ngadliwa. Bazohambelayo kodwa nawe. Hayi mama. Sengize ngiqeda nokuklina le ndlu. Sho. Sengisuse izibili endleleni. Kuyashisa hle. Awuvilaphi mntanami. Okozwe nje. Ngicela ufike i-one futhi. Ngithathe ma. Hayi kami ngikufuna ukukhetha mina kuqala. Ma? Ngiyabona wami kusihle. Kumele kukhethe mina kuba uthumele mani. Mama ukuqeda phela sohlala sixoxe. Mama. Thank you. Umnandi ke. Sokwenza namhlanje mama. Ngoba sengiqedile la. Yo mama. Mama, akungitshele nje ukungixoxela mama ne. Mawuhlala kwakho uzimele. Ngathi nje mama ukakho nje uya-ona nje. Kumnandi uya-enjoya nje mama noma. Hey, ngane yami kumnandi yazi. Ngoba akekho ngibuza umbuzo. Mangivuka ekuseni akekho engijahile. Ngihlalela nengane yami nje. Mara wayazi ngiyabona kancane webo. Phela nje mawuhlala kini nje nakulibuza mama siphekeni. Mama uzakutshela ukuthi hayi ungapheki ukuthi khipha isipinashi noma ungafuni kumele uvuke ekuseni uma uzokulwisa ubase kumele upheke. Yabona uma uhlala khona mina ngicabanga mama ukuthi ngesikhathi sikhathi uma ungafuni nje ukupheka ah uyahlalela nje. Uma usuzizwa ukuthi ulambile kuma kumele upheke. Mara uma uhlala nabanye abantu kumele bacabangele. Ayi mama. Phela kuye nangokuthi ngikhulele umndeni ongakanani kodwa nje kuyafuna ukuthi uwumele empilweni. Ne. Akukhethi iminyaka vele nje. Kona kuhle ukuwumela ngoba kwesinye isikhathi uma uzophika nomuntu uzoloku ume ngaye mzukwana kushiya la impilo seyiyashintsha futhi. Maye mina ma yazi bengicabanga la. Khona iqiniso ngathi mama. Cabanga nje sengizimela ngingaka njengoba usho uma songasekho emhlabeni. Sengiyazi sengijwayele vele ukuthi kwesinye isikhathi kuba nzima kwesinye isikhathi kuba lula izinto yabo. Ungayijahi-ke kodwa impilo impilo ayijahwe sisi. Ah, mangijahanga. Uziphilele nje impilo yakho. Ufunda ukuthi impilo injani. Ngiselana. Uselakakho. Uqeda isikolo usebenzele. Ethi noma kuthiwa uye emzini usowuzimele vele. Awubhekanga ukuthi uzokwenzelwa yonke into. Hayi ngiyakuzwa ke mama. Mara nje vele nje bekuye kwami ukugcina ekholeji. Ngicabanga ukuthi manje kumele nje vele ngifunde vele manje ngisasela ukuthi empilweni kunjani ngingajabuleli nje ukuthi yonke into angenza la mama. Ngoba ikusasa laziwa mama. Ufunela ube nayo yonke into nje ethi wena. Ne. Ithi noma ngathiwa uyahamba la unganciki ngomuntu uye umuntu uzokuncikisela ngento zakhe. Uma ubheke yena uzokuncikisela umuntu uzusola uzufisa ukubuyela ekhaya. Uzusola ukuthi ukube. Mama ngeke ngilenze iphutha yazi. Ngizoqinisa impela ukuthi lokhu ngi-applyele umsebenzi mama. Ubona imali yakho kumnandi yazi awusokolisi muntu. Unemali zakho uma kushoda uyakwazi ukuphesha, uyazi ngithi ethile ngiyahola. Akumnandi mama ungabheki imali yomuntu uqinisile. Manifika uma ufika emzini wazi ukuthi niyasizana nomyeni wakho. Hhayi ukuthi ubheke yena. Azi naye ukuthi uma kuthiwa uyahlukana nawe akusukuthi Ukuphela. uyena isihlahla oncike ngaso. Ngakhuluma mama ngiyazi. Ayimile ngaye. Ngoba ngempela uma ungahamba manje nje bayodlala ngawe emzini ngane yami. Hayi ma sengiyakuzwa. Bayodlala ngawe yonke into ufuna ukuthengela into yokugeza iphenti yonke into ufuna ukwenzelwa. Yebo yonke into kumele uyicele and wazi ukuthi wafika emzini ungasebenzi bayokwala ukuthi usebenze. Yo mara baby kuningi nje wagcina ukungikhipha. Ke sikhiphe soshawa umoya, ke siphume nje la endlini. Yebo. Awu, kade agcina ukukhipha. Hayi baby kade phela singijwayele ukuthi every month uyangikhipha. Hayi, Hawu. Shada mkhulu. Akekho umuntu engekathanda impilo emnandi, yokudlisa kamnandi. Mara baby uyangispoila yazi. Anything for us. Hayi baby, yazi ngicabangile ngaleya ndaba yazi. Isicelo sakho sokuthi ngizohlala nawe. Then, Hayi baby. Ngiyahamba le, ayi ngeke ngizohlala nomuntu wami. Ngiyabona futhi ngiyavuma. Ebe ngiyabona vele kuzolunga ukuthi ungikhiphe, ungidodose. Yebo ngathi uyazi la ukuthi ngiyamara kamuntu wakho. Hayi bo. Ngiyabona ngogulana. Yani ngibuya emsebenzini ngipheke. Ah, ucabanga ke. Lapho bengihlelile nomama yena. Umuntu nomuntu akabambela emzini wakhe. Umuntu umuntu akahlale kwakhe. Yazi kwakhe. Nami kwakhe nami ngizona kwami. Mawubuya sengiphekile ngibeka amanzi. Yazi leyo nto ne. Waze ngicabanga ngale baby. Wena ngicabanga. Ngithathile umsebenzi. Uzohlala. Oh, Ngikhuluma ukuhlala. i- Abhali ke siyikhiphe kuseThekwini since sakha. Bambi iviki. Masenifika la. Ah, babe, hayi. Into yama-end sithando sami. Hayi, fanele se improve manje. Bese ngijike ukuyiphinya kude kanje. Ah. Iyo ngisokhipha nengane encane Ngiyabonga sithando sami. eseThekwini sithando sami. Ngizoba yonke into enhle emhlabeni. Ngiphethe kahle. Ngiyabonga. Ngiyiphi. Noma ngijabulisa kakhulu. Sengutho. Oh, ngiyabonga. Cabanga sokugibela umkhumbi laphayana ngazi umkhumbi noma isikepe baby. Yazi sengibukela abantu laphayana ngithi. Oh, ngiyabonga. Oh, yazi. Sengikumbona ngani? Ngikumbona ngani? Ngani? Yonke ngicabanga. Ah! Ithemba lami we ziningi izinto ezingakhetha kuye kwimanje wena wedwa kimi akekho omunye awushiye soka lakho thina. Yo, mama. Bengicabanga nje ukuthi sengimdala ngokwanele manje, sekumele ngihambe ngiyomuva in nomuntu wami. Hayi bo wena, uchaza ukuthi uma sewumuva yini nomuntu wakho? Ngichaza ukuthi nginomuntu. Usosiganisa. Sengidecide kuyohlala naye. Cha, kuyohlala naye ma. Uganisa phela lo. Ma, Ide nje. Ithe kutshele ma, nawe wahamba ekhaya washiya umndeni wakho, wazohlala nobaba. Ngikubi kunonela. Hayi bo. Kahle-ke sisi ngikuxoxele. Mina kagula baye ekhaya bayocela ubuhlobo obuhle. Mangizeza la ekhaya. Emva kwalokho bayolobola ekhaya. Kwambezwa kwashada. Ima kancane-ke ma, ugcine nini wena la endaweni ukubona umshado? Manje lokho sokusho ukuthi kumele bakephi. Hayibo, hayibo ma, angi-understand ma, yazi abangani bami, ontanga bami bahlala nabantu bamarumini ma, and impilo imnandi, baya-enjoy yonke into i-right ma, bayamela abanye, abanye bayasebenza, kumnandi kabi ma. So mina ngifuna ukuthi ungivalele ngaphandle ungishilo thuba. Sengidecide, angifune mbono wakho ma, ngiyahamba. Awu serious bona le nto isho. Kunjani mntu omdala? Hayibo, lalela-ke ntombazane ngikutshele. Uma kuwukuthi uyaqinisile ngempela uthatha imithwalo yakho yaphuma la. Uphuma uphele enhliziyweni yami. Uphuma uphele nje futhi empilweni yami. Angifuni ukuthi uma sezikuxaka phambili ubuye futhi ngemithwalo uze. Ngeke sengixele umuntu omdala, ngihappy la ngikhona. Mangabe ukuthi-ke uyadubeka ngoba wena phela mina kumele ngijabule nomuntu wami. Hayi kahle nje nomuntu omdala. Mangabe ngiduba sisi. Lalela. Umvundla zonqanda phambili. Sala kutshela sibona ngomopho ntombazane. Hamba ijuba kokuqutha phambili. Ngizokubonayo angithi wena sungumfazi. Akube njalo mama. Angithi wena sungumfazi, suwongilayelayo la ekhaya. Ngisalela ngaphandle. Hayi. Hayi ngane zamanje inkosi. Hayi. Yewe. Wethoko wena. Ma. Wena ucabanga ukuthi alabafana bakini. Ucathi uginda. Hayi bo, lakini baba. Ucathi uyobusa. Uguli uSimoni wena kabani? Akusuka kini baba mama. Ngeke. Nisivalele ngaphandle kokutshela ukuthi akusuka kithi. Nabo bakusuka kithi. Bo. Akusuka kini. Sengize ngikhona into engizoyisho. Akusuka kini baba mama. Baba ngingasola mina baba kwami ngithatha ngokomthetho ntombazane. Nami Wena uganisa la kakhona. Ngihappy la ngikhona. Ucabanga ukuthi umfana ikhona into ayophinda ayikhiphe asayithola into ayifunayo. Ma ngiyashada manje. Manje uyashada. Kashada. Ugcine ukubona uyashada nawe lengane nami. Ingoba senala la ngithi senaganisa. Bazonishada kanjani niganisa? Hayibo. Bazonishada kanjani niganisa? Ngithi senaganisa. Sesikhulumile ukuthi ngihamba ngithi. Ayisekele sizosibona ma. Hamba juba kuchutha phambili. All right ma. Nakhona ucabanga ukuthi kini la uyakhona uyodla amakhekhe namaswidi. Uyojabula okwesikhashana usafika sisi. Ma ma awumi. Ha. Uyojabula usafika lapho ngiyobona ngawusobuya nemthwalo. Mina ungalingi nje futhi uzobuye la kami. Ngeke ngibuye mntu. Ungalingi. Angithi sothathela umthetho wena. Usuyalayelwa wena songumfazi. Angithi Ma asekumsindo ngiyahamba. Angiphumile kuwe ntombazane. Phumile nje kuwe. So ukhiphile nje futhi enhlizweni yami. Futhi mina ngisenangane. Siya-understand angike injabulo ngahlulwa ukuzibamba mina ngavele ngakhetha ngikhethile funa wazi ntombazane thandile. Kule. Wazabuya. Hey baby. Oh, ngathele mama. Izibuya. Yo. Mfundisi, usale kahle. Usale kahle mfundisi wami. Usale kahle. Hayibo, hayibo. Keep isikhathi phela. Ngiyabona sinalento zakho. Hayi, angisakwazi nokulinda nje ngoba kade yenza isitrike ngisho ukuthi hayi umuntu nomuntu akahlale kahle. Kulungile sasa. Nakho kudla. Yabo, sengibheke namanzi okugeza ngazi. Geza kuqala. Noma udla kuqala, phela ukhumbule ukuthi izethi kulindile. Eish. Ngisazoba mnandi ekhaya. Samnandi mfana. Marazi, ngoziseke. Hey, babe, nami nje ngihappy ukuba nawe. Ngicela lapha, babe. Oh. Phezu kwetafula. Ngibeka amanzi, ngithela amanzi okugeza. Eish. Lambe ngiyafa. Ngifuna ukudla sithandwa. Hayi. Ngihlala ke baby. Usebele njalo kodwa usuku lakho kusasa. Angizobheka. Bele njalo usuku lakho. Hayi bo, yabona namhlanje be uhamba kahle nje. Phela nje ukhumbule yo. Cabanga ngizolala nomuntu wami. Sisipende ubusuku bonke. Yo yazi nje yazi. Nginjalo nokupheka. Phela yazi ukuthi bekupheka ngami. Nginjalo nokuphekela umuntu wami, ukudla kuthandayo. Hawu. Angijazi kwakho kwami kwami. Uyishare. Yazi ngokuqala. Hayi, cha yazi yathini? Yathina nje. Usazodla kodwa. Hayi, yazi umuntu sathandana hle. Ngiyakuthanda hle. Yo. Awusihlala ngikuwe. Hayi, Second dessert ngikubusile. yebe. Yebo, khuluma naye. Hawu, ngoba nesikhathi. Baby. Okay, ngiyabona. Baby. Lekukhandela ngifanele ubongani isiphanga sase Pick n Pay. Uthi ngeze interview kusasa ngo 8:30. Ah. Sekuzolunga mntami. Yo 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 yo. Ngikubongile leso. Ngikubongela. Yeah. Asilale, asilale ngiyavuka ekuseni. Bongani. Bongani. Yo, ezithandwa sami. Sesokwazi ukuthi manje sengisithenga ukudla, ngiyeqedela endlini, sithenga ikhabethe, sithenga i-four plate. Yazi ziningi into esizozenza manje. Hawu baby. Hayi, ngijabule baby. Yo, hey yo. Yo, I can't wait mntami yazi. Ngikutshelile ngathi kuzolunga. Yo, asilale. Yo, kuseni. Angike injabulo ngahluleka ukuzibamba mina ngavele ngakhetha ngikhethile funa wazi ntombazane thandile ngithemba nami ziningi izinto ezingakhetha kuwe kumanje wena wedwa kimi akekho omunye awushile soka lakho thina ngoba ilona lenza ukuthi ngingabaze ngisemathandweni mina ngikhethile. Mntami, Masam. sengibuyile. Kanjani? Kanjani? Khuluma. Ngithela umsebenzi. Eh, bathi yadlala. Yadlala ngithola umsebenzi. Utholile? Baby uyongiyeka shame. Yazi, Eh? tholile. Wena na? Ngangidlalisa. Ngitholile. Wathi ngiqala kusasa baby. Ngikujabulela. Yazini. Lungisa-ke manje. Ngiyalungisa. Prepare. Hayi, yazi. Ngiyacela ukuthokoza kanje. Ngiyaqala. Ngikhathele. Ilanga libili ngivuka. Eish. Ukhathele yini baby? Hayi, beza ngikholwa. Inkomo, uthola umsebenzi mina. Yazi ngikholwa. Kusokuthi nje ngabo usizi nje luphele. Ukuwa kwenhle uvuka kwenye. Yazi. Ngisho ukuphindela ngomfana. Uyabe ngikhumule ngikhathele. Ngisaphumule nje awanyana. Ngizoprepare ntambama. Ngikujabulela. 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 Khathele shame. Benze interview. Benze Hey, ngizibuya nyana nje. imbangakhi. Asu 8. Yo, Ngikuthemba yazo. usho. Kade ngikuthemba. Hey sizamile. Nako kuzolunga mntwana. Isikhathi sokuya emsebenzini lesi. Cha phela akusikho lokho. Ukuthi uma ngifuna emsebenzini yabo i-distance futhi ufike erenki nanokuthi amateksi. Angisazi uma la usebenza khona, angisazi la usebenza khona. Ngiyazi ukuthi uyazi bebe. Suka emsebenzini la usebenza khona. Angizilawuli nami uthatha isikhathi ukugcwala babe. Hey. Ukhomba la ngishisa ngo-5. Akuqali ngayo. Ngiyaqala ukusebenza. Hayibo, wena uyindaba manje ongilwisa kwenzakalani? Ulethela amadoda akho wena. Hawu. Ukhona singajabula futhi. Amadoda akho wena. Ukhona. Letha. Hayi, bo, ngiyezwa. Letha fona ubone, letha fona letha. Mayi fona ibamba ngani? Ifayele wena ifuna silent. Babe masemsebenzini amafoni sofaka ku-silent. Akumele usemsebenzini lokhu usebenzisa ifoni. Ngiselokhu ngikhohlele Yabona wena. Yabona wena. Yabona wena. Hayibo babe. Yabona wena. Aqala ngokusebenza. Aqala ngokusebenza. La ekhaya umfazi ufika ngo-past 4. La, hayi ngo-past 4 usasandula la ulindwa khona. Noma ngibambezelekile ngenzenjani baby? Mambeselwa yini? Baby, ngifuna emsebenzini. Uma ngifika iteksi ngiyagcwala. Shithe ngihamba ngabantu. Eh, ngizolalela mina. Lalela mina. La khale sami isicathulo la. Uzokwenza ngikutshela kona ngifuna ukuphikisana nawe. Uyangizwa ngithini? Uyangizwa yini? Why ungishayelani? Upheke bani la? Babe, ngiyaxolisa babe, ngiyaxolisa. Upheke bani la? Isigqoko sami. Ngizopheka ngidose ngikhona, uma usongaze ungishaye. Usele. First time ngifuna. First time ngithanda umsebenzi wami excited. Sifana umthetho ekhaya. La khale sami isicathulo. Angizukuzwa ngawe. Funa le foni ngiyithatha. Angikuyenzi le nto. Hey, hey, hey. Emsebenzini. Mama, Mabubi. Ngiyakudelelanga. Yahamba. Mama. Mama. Uthi mama yani wena angisenayo mina ingane. Ngithona soba mfazi. Yeah, ma. Wona soba mfazi angithi. Wahamba ngokugaga ngithi wena la. Ngathini kuwe? Wahamba la. Ngathi uphuma uphela ngithi mina. Manje ngihamba ngalo sowunyonyoba ungena kami. Ufunani futhi? Mangana wathatha isinqumo sokukhetha umfana. Wahluleka ukulalela mina. Hey, sekusikisi kangakona angidelelanga la. Ngihlala phansi. Angikubuzanga, angikutshelanga ukuthi umfana akusumngani wakho. Usufuna nini manje la kami? Ngithi wathi ufuna ukuphila impilo yakho le. Kami usufuna nini? Angithi wahluleka ukuhlala kami wabona usumfazi wena. Wayoganisa. Sekwenze njani-ke? Sesijikile izinto, amapleti ajikile. Ha. Hayi. Ngiyazi ukuthi angisenangane. Ngihlala phansi ma. Makule we. Ngiyacela mama, ngiyaxolisa. Ngicela ungilalele ma kancane. Hey ma. Ayikho into engizoyikhuluma nawe mina. Kanjani ma? Wena wakhetha umfana, kakho usowudlula. Ngithi wathi wena sowukwakha umuzi wakho. Awushongo njalo? Wathi wena ufuna ukujabula la ukhona njengontanga bakho. Ngakukhuza, ngikukhuzanga. Akusho ngathi uyaphuma kubuyele kakho-ke. Lana kami-ke ntombazane, lana kami la. Sokhuluma kancane. Umuzi wami lo. Uyabona lo? Owami ngawushelwa umyeni wami. Ngiyaxolisa ma. Wena waphuma la ekhaya ngokuganga kusho ngathi uthi uyaphuya ngiphumela-ke. Ngihlala phansi ma. Uhlala kabani? Uhlala phansi kabani? Kabani? Kabani sisi? Awuphumanga wena ukugagula nekhwama? Ngesikhuluma. Wathi wena uyakakho. Awubona ungidelela lo ungangiboni nokuthi ngiyini? Ucathi nguntanga wakho. Ingakho ngizoxolisa. Iya kulabo ababekukhohlisile akusho ngathi wangiphumela. Awungizwa ukuthi ngithini wena? Awungizwa? Awungizwa ukuthi ngithini? Vela la uvela khona. Angithi wena sonomuzi wakho. Awusangizweli. Usesela ngikuzwela yini? Ifo. Wahluleka ukungilalela wena wakhetha umfana, shona kuyeke. Yibo. Wahlula ngimkhuza lo. Sakabuya mama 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 sewuyazi namhlanje uma wakho mina. Awudeli ungithothisa nabafana wena. Kanjani? Kanjani? Ungithothisa nabafana. Ngenzeni baby? Ufuna ngale Front City. Baby lalela ngicela ukuchaza. Into oyifuna le Front City. Lalela. Ungafika. Mangifika taxi rank bese kusele isitulo singaphambili kuphela. Nanokuthi wena walokhu umthetho ukuthi ngifike ngesikhathi lana. Bale kuthiwa ngingena itaxi ngayo back city buzongithethisa futhi ungishaye. Manje ungitshele. Fanele kuze kuphele iminute lonke uhleli etekisini ungadiliki. Because iteksi kade imile. Akusikho la ngicela mama ngishaye ngomlungisi lalela phela. Wena uyajola. Imile. Imile taxi, imile taxi le. Ngase ngithatha isikhwama sami bengisibeke ngapha. Yabona? Bese ngingazama ukuphuma. Ayithatha ngithi minute bebe ukuthi wena nje Uza kanjani ulokishi lonke leli kusale wena no2. Etekisini. Baby stop sakugcina No, yes. two. Irenki. Abanye basele emuva baby. Phela ukhumbule ukuthi mase sibule taxi staff. Akusukuthi ya. Yo. Sukuma sukuma. Sukuma. Ngenza njani baby? Sasa la. Kwenze njani? Uyindoda wena. Ngathi lokho kanjani bekungisukeli. Kwenze njani bekungikhumuli. Ulalile wena. Ngingangena. Khumula wena manje, khumula la. Khumula. Khumula. Usalala nomfana. Ngizokubulala yeso. Ngenzani baby? Ngizokubulala naso ngikuthembisa. Ngenzeni baby mina? Thembisa. Mangifuna ngingena etekisini sengicela. Nci. Gibela front seat, angithi? Ngigibele babe. Gcina nje. Manje uthi Malokho ayibebe zengwenya la. Ngiyalibeka ulibeke man. Ngiyalibeka ulibeka wena. Ngixolisa babe, ngeke ngiphinde ngigibele ngaphambili ngeke. Fuseke. Mangabe kushoda umuntu ngaphambili. Fuseke. Fuseke. Vala lo mlomo wakho. Wena. Wena uzongazi kahle. Uzongazi kahle. Wena mhlawumbe ufundise. Babe ngiyaxolisa. Uzala. Uyabona wena? Uzala. Ngiyakufebela. Ngiyakufebela. Wena ngijwayela, yazi? Wena ngijwayela. Wena ngijwayela, wena ngijwayela. Fuck off. Cela amasiko. Ngifuna ukuyithatha. Ngeke uzuyithola. Ukhiyela la. Uzolala la. Awuye emsebenzini futhi kusasa wena. Eh, hayi nhlolo inkosi. Ngiyaninga ngisehlane. Kwenze njani ntombazane? Kwenze njani mfazi womuntu? Wafika la ekhaya nemthwalo, sekwenze njani? Mfazi womuntu sekwenze njani? Sabagilile. Hayi kangazi ngoba nami ngumfazi kami, mina ngumfazi kami. Mina ngumfazi kami. Wena uzibona ukuthi umfazi wena wabona ukuthi kumele uphume wena ekhaya wakho umuzi wakho. Ma, umuntu enzeni ma? Wawungaboni ukuthi kuyichile le nto indlela owaphuma ngayo la ekhaya. Wawucade uyophila kahle phambili. Ngangingazi. Hhayi. Ma ngizoxolisa. Ucela ngithuba uma lokubuya ekhaya. Ma, ngibonile ukuthi ngile wrong ma. Nazi impahla zami. Wawucathi umfana wakini. Ngakukhuza ngithi ngathi umfana kuyena wakini. Wathini wena? Ma, asingeke sisabele emuva baba. Akunakubuyela emuva la. Ngayichaza nje kahle ngathi ukuphuma kwakho la ekhaya nemithwalo umangele uma usongena ngemithwalo futhi. Lalela-ke ntombazane, angitshela somfazi womuntu. Ngatshela ngathi umuntu uphuma kubo ngebhokisi. Akaphinde abuye nje kwaphuma ngebhokisi nje uhamba unomphelo. Njengoba ubona nje mina yasithi ngafika la kami ngihleli la kami, awuphumele na ubuyele kakho. Angiphumanga ngebhokisi mina ma. Ingakho Ngathi wathi mangutshela hayi mina singakhulumi lokho. Lalela ka ayikho into engizoyishintsha-ke mina ngisashintshi mina ngisenayo ingane mina ngisenayo ingane yami yakhethu indoda yakubona ukuthi yona siwumfazi uma ngikwazi ukuhlala nomunye umfazi mos mina kushuthi vele ingane angisenayo. Angisasomfazi mina. Angishintshile-ke sisibuyela la uvela khona endodeni yakho. Uma uphumile ekhaya uphumile awusabuyi. Kuyabekezelwa-ke emzini ungibona ngaka nje ngize ngigugile ngaka ingoba nami ngabekezela ngazi ngaba ngaka emzini wami. Ma, ngicela ithuba manje lokubuya. Lesibili ma, Awungizwa ukuthi ngithini? Thatha ntombazane. Mina ngedwa umfazi la. Akekho komunye umfazi. Hamba. Angisenayo ingane mina wena wathi ufuna umfazi. Phuma nje. Ngihambe kuyena vele. Phuma. Thatha imithwalo yakho. Awukwazi ukuphuma nje. Iphelezele. Ngithe ngikuphelezele kakhulu bona ngiyadlala wena. Phuma, phuma. Ngidiniwe ma. Asambi nje. Asambi. Udlala wena. Ngeke ngikuthole. Hamba. Uye uhlala umfazi oyedwa emzini. Mina la kangengeni umfazi. Hamba. Ngisenayo ingane. Sidla mina. Wahluleka ukungilalela mina njengomamakho. Walalela abangani bakho hamba. Ma, ngiyaxolisa ma. Ngicela ithuba lesibili ma. Awuhambanga la ekhaya unje. Hamba-ke sisi. Impilo emnandi leyo wakhethela yona wabona ukuthi yala ekhaya impilo seyakubhora wena sowumfazi. Awusesingane. Qhubeka-ke, qhubeka nempilo yakho ntombazane. Hamba nempilo yakho. Baphi ababekukhohlisa? Baphi? Baphi? Abakutshela ukuthi kuyabhora ukuhlala nomama, kumele ube umfazi kakho wena. Uwulayela ngithi shona khona intombazane. Ayanda, hala. Amadoda akho abafuna. Ayanda wapi yona? Ayanda sebenza naye. Ayanda sebenza naye. Ungifuna. Uyahlala. Mayinto engibamba ifoni. Emakhohle umngane wakho, ne? Ah, sesekeliwe. Wakhohle umngane wakho, ne? Wakhohle umngane wakho. Uyanda wakuphi loyo? Emsebenzini. Mfonele. Mfonele. Hey, hey, ngithi mfonele. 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 Ngifuna ukuthi intombazane ngempela yini. Ukhona kanti intombazane? Right. Ukhona kanti intombazane? Kubuhlungu lana. Ngihlangana nathi mina. Ngithi ufebe wakho lo. Awumtshelile. Umuntu othi angayibambi ifoni omfonela back. Mtshelile. Hayi, bakuthiko lokho. Wena yini ufebe lokubulala yini? Ayanda, ngisebenza naye. Intombazane ke. Akamkhwanazi. Ngixolela wena. One of the ones. Two. Ifebe njengawe zifa kanje vele. Hayibo. Thokoza Sibonelo. Kuleyo lutho ngomthathela umlayezo. Khuluma nomuntu wakhe. Hayibo. Uthiwa kungifunela umsebenzi. Ngiyaqala namhlanje. Hayibo. Uthiwa kulele. Thoko. Ngenzeni? Ngenzeni? Thoko. Baby. Baby ngicela uvuke tu. Baby. Baby. Thoko. Thoko. Thoko sithando sami. Vuka.